Sakha umuntu uNkulunkulu semsebenzini siluhlanga olusha olukhishiwe emandleni obumnyama. The new race of the redeemed from the power of darkness. Hashem is at work building a person. uDaniel ngifunda okukhulu kuyena. Njengo new race siyisizwe sika Hashem. uHashem uyena okuyena esinefaith kuyena. Ukholo lwethu liku Hashem Yahuwah, the father of Yahushua. Yahushua is the son of Yahuwah. That is the truth. The tetragrammaton kaYahuwah akabizwa ngokwethu as a holy nation ukuthi uYahuwah, sithi Hashem masikhuluma ngaye. Simbiza kuphela uma sibonga noma sikhuluma naye. Ngizothini, not personal, ngizothi yes personal. Kodwa masikhuluma ngaye sithi Hashem. Inyanga le uAbib, the first month of the year. Holy language, holy nation, sina 2 first years. Utishra is the first month of the year, not for civil, but religiously. Bese kuzoba uAbib is also another first month. The first month ngoba abantwana bakaIsrael bakhishwa uHashem eMizraim eGibhithe ngalenyanga. In 14 days they were prepared ukuthi on the 14th day they will leave, which is in the evening of the 15th day they left Mizraim bakhulula eBuqilini. So lenyanga kithini semqoka, inyanga ye-deliverance, inyanga le yama miracles, inyanga lesibona khona esilindele ukubona amandla kaHashem empilweni zethu. So it's a very important inyanga le. Ile nyanga le abathi nabesho, which is not true, but calculator from this month, but 500 because unyaka wethu 5787 lo, again 2025. So it's not the years of creation. I want to also emphasize that. Now Googlisha batshela ukuthi creation yomhlaba is about almost 6,000 years. That's not true. No one knows how many years the earth has been created, but I can see it's billions of years. But it is something that no one will ever tell you the precise time yokuthi umhlaba uyisikhathi esingakanani ukhona. Akumqoka ke lokho. Kunezinto engifuna ulalele kahlehle new race nalabo abanye abasalalela ukuthi ubani new race. Kunezinto okungamele sihluphe ngazo ngoba naku singazazi esifihlakele kithina. But uHashem izinto afuna ukuthi sizazi ngoba everything uHashem afuna ukuthi siyazi usuke efuna ukuzambula yena kukona. Ngizokhuluma kwivideo yami about 7 words of the Tanakh esekuyiBhayibheli namhlanje kuma Christendom, ukuthi u7 words usho ukuthini kithina uma sifunda iTanakh noma iBhayibheli ngokwe Christendom. Kodwa namhlanje ngifuna ukugxila okholweni lukaDaniel. Thina bakwa New Race simele ukufunda kulabo abahambe phambili kithi. Asifundi ngokholo luka King James, asifundi ngokholo lwamaRoma, asifundi ngokholo lama-Greek, asifundi ngokholo lwama-America or anybody else lose-Africa. Kepha sifunda okholweni labantu babehamba noHashem. Ngoba bonke laba abanye ngibashoyo eBritain, eEurope yonke, abakaze bahambe noHashem. Abamazi uHashem ukuthi ubani. Abakholelwa nakuHashem.
owabo uNkulunkulu yilo uNkulunkulu abambizayo bona. That there's a difference igama elivela ngaphezulu kwamazulu negama elivela emhlabeni eliqanjwe abantu. So iChristendom ikhuluma ngamagama aqanjwe ngabantu. Kepha thina New Race uhlango olusha sikhuluma ngamagama amaningi abo avela kuHashem. UIsrael wavela kuHashem. Ubaba wakhe uYishak wamqamba ngokuthi uYakob. Kepha uHashem watshintsha igama laYakob wamnikela lakhe livele emazulwini uIsrael. Ingakho namhlanje khona isizwe sakwa Israeli ngoba isizwe sika Israel. So it is very important ukuhlukanisa izinto zezwe nezinto evela ngaphezulu kwamazulu. Ingakho ngithi indodana kaHashem zoloku ngikushilo lo uYahushuwa igama elivela ngaphezulu kwamazulu. Akayena uJesus uLesos na wonke amagama aseGreece nakwezinye indawo. NaseAfrika nabo basho amagama nabo bambiza ngawo. Kodwa elivela emazulwini njengoIsrael igama elavela emazulwini. Namhlanje khona isizwe esiyiIsraeli ngoba leli gama yilona elavela emazulwini. Nabo sebetshintshe sebe uIsrael. Angazi batshintshelana from Israel to Israel manje. Okhomba ukuthi kukhona la kushayisana khona ukuthi laba akubona ama-Israel, akubona isizukulwane lesi esiqondile esika Israel, esika Yishak, esika Abraham. So ngifuna ukubeka lokho kodwa ngifuna ukukhuluma ngoDaniel kule mzuzwana esele. Ukholo lukaDaniel ilona ukholo ofuna sibone kulo. Hayi yena yedwa nalabo abanye abadingiswa nabo oMeshach, oShadrach, oAbednego. Ukholo lwalabo bantu lwakukholo lungavamile. Thina sikholwa ngoba sibona ngamehlo. Bona ukholo lwabo lwalungahambi ngokuhamba ngamehlo by sight, babehamba fully by faith kuHashem. Besemazweni bama kuHashem, bedingisiwe bezigqila, bengama foreigners, kodwa bama okholweni lwabo kuHashem. Babengakholelwa izinto ezibonakalayo. Ukholo lwabo lwajulile ezintweni ezibonakalayo. Babekholwa ngoba kuyimfundiso abafundiswe yona. Babezazi ngamanye amazwi ukuthi bawobani. Namhlanje abantu basho lip saying ukuthi I am of Hashem, I am a new race. Kodwa ukwenza nokukhuluma nenkambo iyajika isho ezinye izinto. You know ukuthi ama-fruits akhuluma louder than into esho umuntu. Thina ke ngoba sihamba ngokwenyama, we go by what a person says. We don't go by ama-fruits aphuma kumuntu. Kuthi into ayishoyo iyahambisana nenkambo yakhe. Asikubuki lokho. Ingakho namhlanje even ku-New Race khona abantu abazofika ku-New Race bathi sebe uhlango olusha, bakholelwa kuHashem, lip saying, basho ngengqondo, kodwa ukwenza kuyabaphikisa. So ngiyakuchallenge namhlanje uma usudecide ukungena esizweni sikaHashem, kuyi-holy nation, kuyisizwe esikhethiwe uHashem, u-New Race uhlanga olusha, kumele indlela yakho iqonde. Ngisho lokhu ngingananazi. Kumele indlela yakho iqonde. Uma ungaka decide, ungakabi ne-resolution, kungcono ume. Ulalele mina ukuthi ngithini. Ize ingene kuwena lento. Angikhuluma isonto la. Angikhuluma uchurch. Angikhuluma amathempeli. Ngikhuluma i-relationship no Hashem. Spiritual, we shall only come to Hashem in spirit and in truth, nothing else. Hashem bless you. Ngiyaqhubeka le video ilalele elandelayo. Hashem bless you. Amen. Amen. Amen.